Inkampani yaseChina i-Omoda NJQ eneminyaka ewu-3 ikhona ifuna ukuthi kushawa 2027 sidayisa imoto engaphezulu kwa-1 million. Enye lezo imoto abazoyithula i-Omoda 4 abasanda kuyiveza la okokuqala ngqa kwi-Beijing Auto Show. Siyazi ukuthi eMzansi kukhona i-C5, kube khona i-C7 bese kuba ne-C9. Lena-ke izojoyina lowo mndeni and uyabona ukuthi inhle iyabukeka. Amantombazane azayiteketise ngokuthi Omo. So njengoba kuyi-super hybrid system ungalindela ukuthi izokonga ku-petrol and uhambe ibanga elingaphezulu kwa-1000 km ngethanga. Awuthi ngikukhombiseke konke ongakulindela kuyona i-Omoda 4. I-Omoda C4 iphethe ama-LED daytime running lights nama-LED headlights ngaphambili. Esayidini uma uyibuka khona iphethe oChris abahle nama-rim awu-18 inch. Ey'bukweni bayifake nama-indicator iphinde ibe nama-camera for i-360 degree camera. Ngemuva futhi nakhona ama-lights angama-LED mese iba nane-spoiler esiyenza ukuthi ibe yinhle. Phezulu shaya nge-panoramic sunroof engavuleki engenisa kuphela ukukhanya ngaphakathi. Awuthi singene khona la ngaphakathi uma ungena ispace sikahle noma imoto ibuka ngathi incane ngaphandle. Ngemuva abagibeli bahlala kamnandi and baney'mbobo zokukhipha umoya we-aircon nembobo futhi zokucharger nge-USB. Iboot ivuleka iphinde ivaleke ngogesi nakhona inesikhala esihle kodwa sikho isondo eliyisipele. Uma usondela ngaphambili kune-touchscreen infotainment system enkulu kuyilapho wenza khona izinto ey'ningi njengoba amabhathini amaningi ingenawo. Ine-steering esincane kamnandi uthi uma usibambile usize ukuthi hhayi siyagcwala esandleni. Hhayi nawo-ke amabhathini amaningi ibukeka kahle nje ngaphambili yona i-Omoda C le. Ngaphansi kobhonethi-ke kune-engine hybrid njengoba bese ngishilo kodwa imininingwane eminingi ngayo sizokutshela uma isifika eMzansi ngasekupheleni konyaka u-2026 noma ekuqaleni kuka-2027 yoma i-Omoda C4.